Uyabona? Uyabona? Abawoma. La kukhona umama ophuwa orish. Yabo? Bese bakhona baba nezingane zamantombazane ezithuka lezo. Aweza amantombazane. Okay, boss. Bese sizoba nothishi. Uzoyenza kanje. Sifuna ukuthi uyibone, angithi. Sifuna ukuthi uyibone ukuthi njani. Yabo? Ama-characters awu-5 la. Lesithemba ukuthi lo 20,000 usowuthola ngawo. Guys, ngiyamthemba. So, ngidala umama. Ngiyakwazi ukuthi indoda yakho kahle kahle awukho rich. Yabo? Status. Because lapha kunemali anginabo. Yabo? Ngekhaya. But at the end, now I want to buy a baby. Then, but the message is that this is a zonke izinto ezenza. Yabo?